Yeyi wemsisi, hayi sengigxume ngaze ngahefuzela. Yeyi wemsisi, baba ngikwenzeleni wenkosi yami, baba ngikwenzeleni wenkosi. Yeyi wemsisi, uzwazi mase ngishaya lo music awuhambi wodwa, uhamba nenjabulo phakathi. Ngizokhuluma ngoNyambose, imeya yaseMtubatuba emkhanya kude mkhaya. Hhayi-ke lokho bekufiswa abantu kuleya comment, befisa ukungiphinde bengihlanganisele phe kwamandla amangaka abawakhipha bethenga inqola, sebefisa itende ney'tulo netafula. Umeya nje uMthethwa usevele nje wathi nje qe, nasi isiliphu surprise, wangiqhamuka nesiliphu nje wathi surprise mawelewele, hambe esitolo uyokholektha njengamanje, nasi itulo netafula ngiyanikela, awahlale bedla abantu. Wemsisi ngingonyama umthetho, angazi ukuthi ngithini inkosi yami uNyambose, inkosi yami aze nje uNkulunkulu ambusise uNyambose asekwenziye kimi. Yeyi wemsisi, inyembezi ngoba ungibona nje ziyazehlela mfowethu, ziyaqathaka uqathaqatha, ngiyakutshela into esiyenze uNyambose. Nkosi yami, usuliwe manje inyembezi, sebezohlala abantu ama-celebrity ami mayefika umuntu encane nje uthe uzobuya, ngeke sabe umuntu encane ngenyawo, uzokhosela engashiswa ilanga, bahlale phansi abantu, abantu bambeye kudla bemile ngenyawo. Ayi ayi msisi, ezakusihlwa ezango-3 indaba zizokhuluma ngoMthethwa, zizokhuluma ngomeya. Ngicela ningibongiseni bafowethu kumeya yethu yaseMtubatuba, waze wangisaphotha, waze wangimela uNyambose bafowethu. Mthethwa Nyambose, ngiyabonga mfowethu, uNkulunkulu akwandisele.